ngikwenze lokho. Kulula, buka. Lezi zinkinobho ziyimali yakho. Izona ke uzodlala ngazo emidlalweni ke. Uma kukhona inombolo oyithandayo noma umbala, kumele ukuthi imali yakho ubheje ngayo kuyo leyo nombolo. Kulula. Hawu. Ulili uzodlala. Yebo sona sami siyamfundisa. Ngikhuluma ngaleyo nto. Oza Lila sidlale. Hawu, siyakubongela. Uwinile. Kuhle kakhulu Lila kuhle. Hawu, okuhle. Wazi lemdlalo? Usuku lakho lenhlanhla namhlanje. Awu, Lila. Oh. 1. Nazo. Awu cha. Kade udlala kahle Lila. Uhlolwe emzuzwini wokugcina. Usuku lakho lenhlanhla namhlanje. Thatha ezinye inkonopho. Ngempela. Hayi cha sekwanele manje. Athathe. Lila udliwe malini? Kisho ulahlekelwe u600. Hawu. Ezo 600. Kwenzakaleni? Mina ngidlale ngawo 600 angithi. Kuhamba 6000. Ngiyaxolisa. Kungani uxolisa kuthini? Xolisa ku-AJ. AJ nginawo 6000. Ngizokukhokhela. Wena Yebo, nihlekani ngempela? Angeke uthenge ichip elilodwa ngama-rupees awu-6000. Usho ukuthini? lokho kuchaza ukuthi ichip eyodwa iwu10,000. Ulahlekelwe imalini ke? U600. Kusele malini? 6 million. 6 million. Ini 6 million. 6 million. Dorka, uzoyithatha phi imali engaka ke? Usho ukuthini manje? Kuzomela acela uAJ. Awungitshele Saraswati, ubani okukhokhela izikweletu zakho? Viraj. Isikweletu sakhe manje kumele likhokhe uAJ. Kuzomela acela uAJ. Ngicabanga ukuthi uAJ uzomziba nje. Angeke azambuke. Iphutha lami lonke leli. Yazi njengoba bengingakwazi ukudlala, bekumele ngingadlali. Anginayo mina leyo mali. Ngingakwazi ukukhokhela ngesinye isikhathi. Cha. Ngenza iphutha elikhulu ke lana elikhulu. Kufanele ngimtshele uAJ. Bengithi ngifuna ukumjabulisa. Kodwa manje buka ngenzani?
Ngicela ubize umyeni wakho. Cha ngizozanayo kungcono. Lila. Kwenze njani Lila? Ukhalelani? Ukhalelani? Kwenze njani Lila? Ngitshela kwenze njani? Isho. Ukhalelani? Hey Jane ngiyaxolisa. Ngenza iphutha elikhulu kakhulu. Liphi iphutha? Lila. Kwenze njani? Ngihluliwe. Ulahlekile? Usho ukuthi ekhasini. ubula kugenjulwa khona. Udliwe imali engakana? Lela ngikubuza umbuzo. Udliwe imali engakana? 6 million. Uke wahala kugenjulwa khona ngaphambili. Kungani pho uchithe imali engaka kumdlalo ongawazi nokwazi? Ungani udlalile Lila? Wena uyakwazi nje ukudlala eCasino. Nami ngifuna ukuphakamisa ulwazi lami lokudlala. Ukuphakama. Lila ngivumile ukuthi ngiyakwazi ukugembula. Kodwa AJ asuke kabi lapha khona. Kodwa yikho insimbi la. Kungenjalo AJ ngabuye wahlanganisa bonke abantu emkhumbini wabezwathukulile. Lelo ukugembula kuyona into enhle neze. Kodwa ngifuna ukunyuka ngifane nawe nje. Lila ngingakutshela ngaphambilini ukuthi kunomehluko omkhulu kwenkolo zethu. Noma amasiko ethu angashintsha, kodwa ubuwena kumele bushintshe kancane Lila. Ngizokwenza njani manje? AJ, mina ngaze ngubone u6 million empilweni yami. Ngizoyithatha phi imali engaka? Ngenze njani? Lila awuyeke ukukhala manje. Lila ulile ngimazi ubedanza umgubho weganpati. Abulale yonke into umgubho weganhande bese qoqa imali yakhe ekheke. Akayona le ntombazana. Uvamise ukwenza konke lokho ngaphambi komshado. Noma amasiko ethu angashintsha, kodwa ubuwena akumele bushintshe Lila. Usho ukuthini? Ngisho ukuthi uLila lo ngimazi ube vamise ukuze ekhaya emva kokubulala ibhola. Udliwe. Okusho ukuthi umdlalo akakapheli. AJ, pho ngeke ungijezise yini? Ilesi kuphela isigwebo sakho. Kuzofaneleka ukuthi uqede leyo mdlalo bese uyawina. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.